Lesiphiwo sakho wena usithatha kancane kanti sivela ngaphansi wasiphiwa siphiwa yambingelela lonke ngeke. Sanibonani balandele emakhaya, uMakhosi Mdlalose lenikhuluma naye ngokusebenza bakithi noma ngithi ngokuhlala bakithi ngilaphaya ePietermaritzburg eMaqonqo. Okay, namhlanje ke sizokhuluma ngamaphupho okuthola ukuthi abantu abaningi abanye baloke bebuza ukuthi ugogo kusho ukuthini ukuphupha ukuthi ugogo kusho ukuthini ukuphupha ukuthi. Namhlanje ke ngizobuyisa amanye alawo maphupho engithola imibuzo kakhulu ngawo. Okay, kakhulukazi ke sizoqala la sikhulume ngokuphupha izicathulo. Kodwa uthi mawuphupha izicathulo uthola ukuthi uziphupha izicathulo zakho khona umuntu ozigqokile okuhambisana nezingubo, ngoba nazo izingubo kwesinye isikhathi ukuthola ukuthi uzoziphupha ingubo kodwa manje awungiphupha ingubo zami kade zigqoko usibanibani, angithi yabona. Okay, lapho ke isikhathi esiningi ukuthola ukuthi mawuphupha umuntu egqoka into yakho, lowo muntu usuke efisa impilo wena kwesinye isikhathi wena osuke uyiphila ngaleso sikhathi, noma usuke efisa izinto wena onazo. So kwesinye isikhathi ukuthola ukuthi umuntu mhlambe uyasebenza emsebenzini kodwa manje bese ubona mhlambe omunye woza kwenu umphupha efaka izicathulo zakho noma umphupha egqoka into yakho. Uma umuntu mhlambe osesikhundleni kwesinye isikhathi usuke ukhonjiswa loyo muntu ukuthi khona noma uyafisa ukuthi abe sezicathulweni zakho, uyafisa mhlambe ukuba kulesi sikhundla osuke wena ukusona. So ngaleso sikhathi wena usuke umbulelwa utshengiswa. Kwesinye isikhathi ke kuyangena nakwezomathandana, kwezothando, uthola ukuthi umuntu umphupha egqoka into zakho kanti mhlambe umuntu ufisa kwesinye isikhathi ubudlelwano wena osuke ukubona ngaleso sikhathi. So singasho sithi lento yokuphupha umuntu egqoke izinto zakho singasho sithi kuhle, kodwa kwesinye isikhathi singasho futhi sithi kubi, ngoba singasho mangabe sithi kubi kuyahambiselana nomona. Kwesinye isikhathi omunye ungafisa izinto zakho kodwa azifise ngendlela engalungile ehamba nokukumonazela phakathi, ngoba usuke efisa ukuba sezicathulweni zakho, mhlawumbe usuke efisa impilo yakho noma usuke efisa izinto onazo ngaleso sikhathi. Kodwa futhi kwesinye isikhathi ke angeke size sikubalekele ukuthi kuyenzeka ukuthi umuntu afise izinto onazo kodwa akungeve ngoba asuke wena esekufise lokubi. Uma ngabe efisa into yakho kodwa ethola ukuthi usefisa ngendlela embi, ngizothanda nje ukuthi bese ngibeka kanjalo ukabili. Kuyenzeka kube yinto enhle kodwa futhi kuyenzeka uthole ukuthi kube yinto embi. Okay, siphinde ke bakithi la sizoqhubeka ngendaba yazo izicathulo. Kwesinye isikhathi uyathola ukuthi athi umuntu gogo ngiphupha izicathulo ziningi, ngiphupha ekhaya kukhona izicathulo nje ziningi kodwa manje abantu angibabonanga. Kwesinye isikhathi uthola ukuthi umuntu athi ngibabonile abantu kodwa nje bekungenwa endlini kukhunyula izicathulo ziningi eminyango. So lelo phupho ke akusilo iphupho elihle uma ngabe uzophupha izicathulo ziqoqelene ndawonye, ngoba kusuke kubika isifo. So akulona iphupho esingazi ukuthi zinhle lezo. Okay, lihle lelo. Bese kuzoba ila okuthola ukuthi la uzophupha izicathulo kodwa manje zingcolile, uzithola ukuthi lezi izicathulo ziphuphayo zinodaka. Lelo phupho ke singasho ukuthi akulona iphupho ongathi mangabe wena uliphuphile noma uthe wambulelwa lona, waboniswa lona, bese kuba iphupho olizoliziba ungalilandeleli, ngoba lelo phupho elinjenganalezo lokuphupha izicathulo zakho zinezintuli noma izicathulo zakho zinodaka, kusuke kuyiphupho kwesinye isikhathi elisuke liza nenkinga kuwena noma elizokudalela izinkinga, ngoba ukungcola kwezicathulo kusuke kubika ibhadi elizayo phezulu yakho impilo. Kodwa manje leli bhadi elizobangelwa ukungcola kwalezi izicathulo okukhomba ukuthi kushuthi kuwena kusuke kukhona ukungcola okusuke kukhona kuwena, noma uphupha izintuli kusuke kukhona izintuli esuke zikhona kuwena esuke zidinga ukuthintithwa. Kahle sesingasho noma ngibe ngendlela ukuthi usuke ungumuntu osuke edinga ukuthi agezwe noma ahlanjululwe. Iyona nto osuke uzama ukuthi noma abantu abasuke bekwembethe
bezama ukuthi bangimbulele yona leyo. Ingakho kwesinye isikhathi sike sithi kubalekile ukuthi enene uma ngabe ungumuntu uhlala uhlanjululo noma uhlala ugezwe, ngoba kwesinye isikhathi amanye lamaphupho afana nalawo aqhamuka ngaleso sikhathi lapho wena sekufanele ukuthi uzame khona ukuthi uhlanjululwe noma ugezwe, lapho suboniswa ukuthi cha sekukhona ukungcola okusuke kukhona kuwena. Okay, bese kuzoba la othola ukuthi izona futhi izicathulo, kodwa manje lezicathulo wena uziphupho uyozithenga. Lelo singasho ukuthi iphupho elihle kakhulu, ngoba phela iphupho lenhlanhla leli. Uma ngabe uhamba nje wothenga into esitolo, wathenga izicathulo ziyinhlanhla ngaleso sikhathi. Bese kuzoba ikakhulukazi abantu besifazane la uthola khona ukuthi izicathulo uyaziphupha, kodwa manje ekuziphupheni kwakhe uziphupha ezigqokile, kodwa kulolu hlobo lezicathulo eziphakeme, ama-heel lawa, amagqomoza, zonke lezi, kodwa nje kusuke kuzicathulo eziphakeme. Lelo phupho singasho sithi iphupho elihle kakhulu ukuphupha isicathulo, kodwa manje isicathulo sigqokile kuyisicathulo esiphakeme, ngoba kuyakhomba ukuthi enene empilweni kusuke kukhona into ezayo ezokuphakamisa ngaleso sikhathi. So nje singasho sithi iphupho lelo elihle kakhulu. Okay, siphinde-ke sibuyele lana basithi ukuqhela futhi khona manje la okuthola ukuthi khona umuntu ukathi mina gogo nginenkinga yokuphupha ngichama, nginenkinga yokuphupha ngichamela. Sizothanda futhi kuphinde futhi sihlaziye lelo phupho. Lelo phupho uphupho uchama noma uphupho uzichamela, singasho sithi lihle, singasho futhi ukuthi sithi libi lelo phupho. Ekubeni libi lakhona kuyenzeka ukuthi uphupho uchama ebusuku, kanti vele lokho kuchama kwakho kuyakwazi ukuthi kuphenduke kube yisichitho. Kuyakwazi futhi ukuthi enene uthola ukuthi uphupho uchama kanti sebekuthumela ngezilwane, khona izinto ezingalungile usuke uthumela kuzona wena, bese kuvela kwena ngendlela ukuthi uphupho uchame. So singasho sithi libi, singasho futhi sithi lihle, ngoba kwesinye isikhathi ukuthola ukuthi uzophupha uchame unganaki, bese izinto zakho ziyabheduka, kanti ikhona izichitho kwesinye isikhathi abantu abazithumelayo aziveli ngendlela efanayo, ukuthi mhlawumbe uzolindela ukuthi uzobona amakaka, kwesinye isikhathi uzobona amaselesele, ubone ibungu, lezinto ezifana nalezo ezijwayelekile. Nomchamo kwesinye isikhathi ukuphupha uchama bese izinto zakho ziyabheduka, kanti leya nto leya kube kusichitho, ubuzama ukutshengisa ukuthi isichitho noma futhi khona abakuthumela ngezilwane. Okay, bese siphinda-ke sibuyela la mangabe sithi ukuphupha uchama kuyenzeka uthole ukuthi enene into enhle engeyimbi. Ngisho ukuthini mangisho njalo? Ukuthola ukuthi kwesinye isikhathi khona inkinga osuke ubhekene nazo empilweni, kodwa manje mangabe usuphupha wena uchama, manje uzama ukutshengisa ukuthi uzokhululeka njengoba usuke uphupha uzikhulula ngokuchama, okusho ukuthi ezinkingeni osuke ubhekene nazo ngaleso sikhathi uzokwazi ukuthi wena ukhululeke udlule kulezo zinkinga osuke ubhekene nazo. So ingakho ngithi ukuphupha uchama kuhle, kodwa futhi kwesinye isikhathi singasho ukuthi sithi kubi futhi ukuphupha uchama. So mengabe uphuphe amaphupha njenganalezo, kufunakala usheshe wabhekisise, noma moqeda kuluphupha ngoba usuke ungazi ukuthi enene liza nani, usheshe uzame mhlawumbe uma unezinto zokugquma, mangabe uneziwasho kube khona izinto ozosebenzisa, wenzele ukuthi mangabe kuwukuthi lelo phupho liza nesichitho noma ngabe liza nezilwane. Okay, ngizocela ukuthi bese sidlula-ke lapho, bese siya la ekutheni uthole ukuthi umuntu athi ngiphupha ngilunywa inyoka. Okay, la ekuphupheni-ke inyoka kuhlukahlukene, kuya ngokuthi inyoka esuke ikuluma isuke injani umbala wayo. Kodwa-ke ngicabanga ukuthi sonke siyazi ukuthi-ke inyoka uma ngabe imnyama nje bese futhi iyakuluma, lokho kukhomba isitha osuke unaso ngaleso sikhathi. Mina-ke ngike ngithi kubi kakhulu uma ngabe uzosibona noma uma ngabe leyo nyoka izokuluma, kodwa manje ithi uma ikuluma wena bese ulimala uphuma igazi, ngoba kukhomba ukuthi isitha sakho ngaleso sikhathi sisuke sikwehlula, okuyinto-ke embi kakhulu esingeke ngisho ngithi into enhle. Kodwa kwesinye isikhathi ukuthola ukuthi inyoka iyakuluma, kodwa mothi uyawubheka umbala wayo uthola ukuthi mhlawumbe izi-green, brown noma ixubile imbala. Lokho kusuke kukhomba ukuthi kusuke kuyidlozi lelo, kodwa manje elisuke liza kabi kwesinye isikhathi kwena mangabe likuluma. Kungenzeka kodwa kwesinye isikhathi ukuthi mhlambe uwena khona lapho osuke ungenzi kahle khona, ngadingakala lapho ukuthi nawe ubheke indlela ohamba ngayo ukuthi ngabe uhamba kahle noma ngabe wenza kahle yini, ngoba kwesinye isikhathi kuyenzeka uthole ukuthi abantu abadala bayakulimaza kanti ingoba babona indlela owenza ngayo ukuthi awenzi kahle. Kanti kwesinye isikhathi futhi-ke okuyingozi ukuthola ukuthi idlozi lize kabi
liyakulimaza noma ubone likuluma kanti selijikiwe ukuthi elene lize kabi kuwena. So nje ngingasho ngithi elinye lamaphupho lelo futhi nalo elifuna ngalo ukuthi ulibhekisise mengabe uzolunywa inyoka kodwa uthola kwesinye isikhathi ayikho mnyama ngoba kusuke kukhomba ukuthi kwesinye isikhathi idlozi ngenzeka ukuthi liza kabi kuwena kodwa ngenxa yokuthi mhlambe wenza kabi then bese kuba ukuthi sebeyalwa nawe mayelana nendlela indlela zakho usuke uzihamba mhlambe bona abazithandi nezenzo owenza ngayo bangazithandi kanti basuke kwesinye isikhathi uthola ukuthi sekuphendulwe bona abantu abakwembetho noma ngithi abantu bakini manje usuyambula ukuthi cha khona inkinga esuke khona ngaleso sikhathi. Okay bakithi ngizothanda-ke namhlanje ukuthi bese sima lapho izophinda futhi ibonane ngokuzayo. Thokozani.